Umuntu nje mntanami ngikutshela into ephumelelisa umuntu ithongo lakho nje. Geza umsamo wakho, ukhuluma nethongo lakho, phakamisa ithongo lakho. Hayi lalela mntanami, you will never maintain into yakomunye umuzi kini. Yangizwa? Njoba nje lesigubhu ungasonesa la ekhaya ngeke uzusimaintain. Amadlozi la ekhaya wayazi lento. Angeke umaintaine into yangaphandle uyimaintaine la ekhaya. Yonke into ongayona ya la ekhaya iya maintainwa. Awuphinda amageju uthini. Yonke into ongayona ya la ekhaya yenziwa kanjani? Iya maintainwa. Maintaina kanjani? Ngegazi labantu bala ekhaya. Ayini phela bayazi ukuthi lento isebenza ngedlozi, bavele babulale lo. Bathuma lo. Bathi yazini. Okay, kwamoya ayikho into ekuthiwa ukufa neso. Ushintsha umhlaba uye komunye umhlaba. So ngesikhathi thina sikhala sithi ufila umuntu usuke eshintsha umhlaba waya komunye umhlaba. Manje ngale kuvele kuthiwe wena hamba thatha lo muthi usebenzise but lo muthi uzodinga izicubu zakini. Kuvele kufe lo. Angithi phela ususebenza ngezilwane. Idlozi selikhishiwe la ekhaya kwangena izilwane. Izilwane zine access ehambe zibulale lo. Mazibulala before zimbulale zimthume. Hamba uyotshela amadlozi akini ukuthi usibani bani nimphakamiseni uyena o right. Njengomuntu mayebulele isizathu egezwa kusuke ngimanipulate amadlozi akuboka lo muntu ombulele ukuthi angamboni lo obulele. Niyangizwa? So mase lo mayefa uyobanga isicefe ngawe lapha. Hayi usibani bani akanikezwa. Kodwa umsamo sewungcolile ngoba lo uselanda into wrong la ekhaya. Idlozi seliyosebenzela yena yedwa, abanye mabelibiza liza kabi. Ngoba vele selilibi kahle maliza lilona. Nakulo lithi liza bese nqaka lezi zilwane eqala, usenomoya wobulwane ngoba usekathwele. So laba bala ekhaya yingakho umuntu makwathwela uyena yedwa oceba uyena yedwa banemoto uyofica kubo kukhona isinga yingathi ngakhuluma mina uthi hayi akuthule wena ave ukuthanda ukukhuluma uthi hayi lungilenga ngithatha ibhodla yami sengiyayiphumela mina nje vele ngiyaxoxa ngoba nginganamali. Hayi akahlanyi kusetshenzwa ngaye. Njobe vuza amathe kuyisinga yingasendawo kusetshenzwa ngaye. Isigubhu sibambe yena uyena wayinenhlanhla la ekhaya yantshontsha yonke leyo nto naseBhayibhelini niyazi uJakobe wazitshontsha isibuso somfabo wathi efika umfabo wathi baba angisenalutho into enginayo isiqalekiso uyohleza ulandela umfowenu yonke into oyoyenza iyoba semva kamfowenu wena akukho kuhle okuyokwenzeka kuwena uyohlala ushayela umfowenu izandla ngoba seyintshontshiwe inhlanhla. Umsamo kodwa ungcolile wona. Mhla efa ngisho upende wala ekhaya ziyathutha lezi zilwane zibuyele emuva. Kubola ngisho upende wala ekhaya. Cabanga ukuthi makubola indonga umsamo unjani ngaleso sikhathi. Sekufanele kuqalwe phansi kutholakala umuntu ozogeza laba bantu bonke aphinda ageze naleli idlozi. Nganitshela ukuthi ngesikhathi seligeziwe idlozi kune process la elifika khona lilibi ngoba lifuna ukuzogeza. Liza vele lingcolile linjalo angithi aligezwa ngale ligezwa ngala. Angathi incwadi yamshumayeli lithi abaphilayo abanasabelo kwabafile nabafile abanasabelo. Leyo nto ayisho ukuthi awuxhumani wena nabantu abangasekho. Wonke umuntu noseBhayibhelini usebenza ngomoya womuntu ongasekho. Lento ichaza ukuthi kunezinto abakwazi ukuzenza ongakwazi ukuzenza nawe kunezinto okwazi ukuzenza nabo abangakwazi ukuzenza. Njoba usungcolile umsamo usudinga kube nomuntu osukumayo la ekhaya. Maye esukuma lamakhehla ayajabula. Kanti ayiphumile namhlanje umntakabani. Uyosicelela intethelelo nenhlambuluko lapha kumprofeti uMagejageja. Wena ngaleso sikhathi likubele selidlozi uphupha amanzi adungekile. Ungena emanzini emfuleni kube ngathi ucwebile uvela ushintshe kade ubona imali phansi ushintshe phuthuke izinto ezimnyama uphupha inkomo iphume esibayeni ibaleka uphupha umuntu owashona kini kube ngathi umncwabo wakhe again lihambile idlozi. Sewulala nezilwane. Sewuphupha kunento elala nawe ebusuku sewuphupha engathi uyandiza. Awazi nawe impilo yakho seyimess manje. Kwenziwa yini? Idlozi alisekho la ekhaya. Khona lo muntu oselisebenzile idlozi leni. Mayihamba lezi zilwane ifuna ukuhamba nayo inhlanhla la ekhaya uyoyifaka lapha ya. Sekumele nizabalaze nilwe nazi ukuthi idlozi seliyolwa manje. Wena uthi wenza umsebenzi uvela uphuka umlenze. Uthi wena awuhambanga kahle. Uhambe kahle. Kodwa kufika idlozi elilimele.
lizogezwa wena. Mhlambe lo msebenzi wona obuzogeza idlozi la ekhaya. Wena wenza umcimbi uqeda uphathwa yikhanda uthi hayi suka ayikho lento nginele ngayenza ngavele ngagulela ukufa. Awugulela ukufa. Idlozi liya respond ukuthi sifikile kodwa sisangcolile sengathi singahamba siyogezwa. And malihambile akwenzeki lingakunikeza iwarning. Because lento ukuthi awuphuphi inhlobo ichaza ukuthi awunalo idlozi, awunayo umuntu okhuluma nawe kumoya ngoba amaphupho ayo access to your future. That means you don't have a future. You don't dream, you don't have a future. Ndiyangizwisisa? Yilake then we come in. Ngoba nabangqongqoza kulona idlozi lokomunye umuzi wangaphandle. Yinto ezokhalipha idlozi lala ekhaya. Ngoba amadlozi khona la afungelwe khona kwathiwa idlozi lakini lavalwa kwathiwa wena awusoze waweqa lo mhosha. Ngiyangisa? Ingakho uphupha engathi likuvakashele kodwa alifiki kuwena ngoba kunemhosha la khona yabona njengoba sila khona abasetshenzwe emfuleni khona abasenze emhosheni khona abasetshenzwe ezintabeni sisetshenzwe ngendlela engafani njengoba sisetshenzwe khona amadlozi adwetshela ulayini ukuthi aniyukweqa la. So lona malithi liyeza njalo lifika liyabhajwa lapha emhosheni. Umprofeti usekunikeza lento ekuthiwa bangqongqozi. Yini umsebenzi wabangqongqozi? Ukuthi idlozi lakho lingavimbeki ndawo noma umhosha liyeqa. Okay, ngisho ngenza isikhafulo esipowerful khona umuntu esithi masifika kena sifike sibhajwe ngoba umuntu onedlozi lasemanzini noma lana. Yilapho umfaka khona bangqongqozi. Ingahambi yodwa lento, ihambe nabangqongqozi. Abangqongqozi umsebenzi wabo ukuwela imifula, ukuwela imihosha, ukuwela izintaba, ukuwela amathafa. Yezwa ka? Wena nje u-excited baba usipha abangqongqozi abangqongqozi impande eyolanda idlozi lakini elikhuthele kwadlula wonke. Wena ngesikhathi uthola izinto uthi hey bamagejageja inkunzi malanga awutholanga isilwane. Ubaba magejageja uhambe wakunikeza izinto eyongqongqoze emsamo wakini qala. Yathi nathula umntwana efa engasebenzi. Nathula umuzi ungakhiwe la ekhaya. Ngoba umsebenzi wedlozi ukukhulumela wena. Ukukhuluma on your behalf. Uthi ufika kwi company tu uyaqala ukuapply la ekhaya. Uthi wena yebo ngiyaqala ethi boss ngathi ngiyakwazi okay mnikezeni uniform vele sekulate isikhathi sama interview sobuye sibo. Uthi wena hayi kwenzekeni interview yenziwe umngqongqozi wakho ngaphambi kwakho. So sinento enjalo ke. Masithi sinabangqongqozi sinengelosi ehamba phambi kwethu. Niyangizwa? Umsebenzi wayo ukuthi icinge mayibona ukuthi family akekho active ayihambi entabeni iyobheka umndawo ongalandwanga umuntu o-active. Bese ifika ingqongqoza kumndawo. Uzo wena sekuthiwa hamba uyodla ukhamba izinsuku ezu7 sewangena abandawo kanti ungenwe idlozi lakhe lambelayo ocela ikhwama zalo yamuntu owafela entabeni wangalandwa labuya nazo leza nazo la ekhaya kwasekuthiwa akukhamba lokwakho ubudlelwane ngoba lo muntu akuyena wala ekhaya sesizomfaka la ekhaya ukuthi angaphinda asebenze ngaphandle kodwa asebenze la ekhaya. Thathe leli dlozi wena bese liyakusebenzela. Uzwe kuthiwa hamba uyothwasa ukuthi wena la ekhaya ngoba akekho umuntu wakwathwasa kwenzakalani. Khona idlozi elambelayo ngqongqoza kumuntu othizo ophethe ikhwama enzima owathwasa emanzini. Lalelani yazi ukuthi nalento yokuthwasa fanele mawuzothwasa utshelwe ukuthi hamba uye kuphi ngoba impande yala ekhaya siyibeke lapha ya. Inkinga yakho watshelwa umuntu ukuthi uyothwasa wasukuma waya la impande yakini engekho khona ngoba khona ophethe impande yentaba khona ophethe impande yama sehlukene khona uphethe impande yehlathi. Fanele qala abangqongqozi bakutshele kusesambe sayokhuluma lapha ya okukhona khona impande yakini. Wala into yokuphupha uphethe imali usuyavuka uyampampa uyofuna inyanga ezokuchazela. Abakini nje bebekubonisa ngakhuluma ngalento ngolwesithathu kwafakaza insizwa yase push up steam wasemagethini lo mfana uthi mayengena ku1-on-1 uthi baba ngaphupha nginikeza imali kodwa emva kwalokho nganikeza impande ethile ngiyayazi kodwa ngoba ngisindisiwe angikaze ngiyisebenzise ngiyaqala ukuza kumuntu.
ngoba nucanthi uma uphupha imali fanele ubuke ukuthi uyiphupha kuphi imali. Kungenzeka ukuthi uyiphupha uncike esihlahleni uyophalaza ngalesihlahla ugqume ngaso imali iyoyingenela kuwena. Ubungazili ukuzonikezwa amaphepha uzonikezwa impande. Manje ngoba isithuja wahamba wayobuza ku-anti wakho wanivala, we-anti kusho ukuthini ukuphupha ucosha imali wagcina ngaleyo langa ukuphupha? Wayemsamo anti wathi lento enifuna ukuyenza kuyena yenzeni la enganeni yami. Let-divert ithonga, into ekufanele yenzeke kuwena yenzeka kudadewenu. Aningizwa-ke manje nhlobo, aningizwa. Yenzeka kudadewenu. Uyezwa wena ukuthi uphuphe ebusuku uthola umsebenzi uthi uyavuka kusasa uyena yakufanele wewe mzala ngithola umsebenzi kusetshenzwa ngawe mntanami uthathiwe awusekho. Angisale sengiqeda ngidedele amadoda. Bengithi lalela, wonke umuntu okhona emhlabeni usebenza ngomuntu wakubo. Akekho umoya kaNkuluNkulu ukhona kuthina sonke awuzelanga ukuzosebenza. Umuntu osebenzayo yithongo lakini. Fane kuphakama umuntu othize kini. Ngantshela ngathi noJesu esentabeni kwavela bani? Kwavela uMoses. Kwavela uElijah. Emva kwalokho kwathi kubafundini ngatshela umuntu. Babexoxa naye wonke umuntu ongaxoxi nethonga lakubo usengozini. Lixoxa nobani nje obungaphuphi wena abakini baxoxa nobani? Hayibo phinda amagele. Ngithi mina umuntu ongaphuphi usengozini njengoba wena ungaphuphi ithongo lakini lixoxa nobani? Indaba zakini ziyaphela ziseyinyangeni zikubathakathi ziko antababa abanenhliziyo ezimbi. Mina la ekhaya aniboni lutho, niyalala ngizojabula ukuthi Nkosi yami ngilaliswa komntwana angiphuphi ngisho ukuphupha njengoba ungaphuphi indaba zakini zixoxwa kuphi? Wonke umuntu la unomuntu wakubo omqulile wamletha la. Ngoba usekhathele ukugcila lento izwayo into eyenza ukuthi noma uthi uyazama ngengqondo uyayiphikisa kodwa umoya wakho uthi yiyo ifakazelwa izidalwa zakini ekade zakhishwa sahlala ngaphandle. Namhlanje mazizwa le message zithi yazi ivuma ngamakhala le ereportayo iphindele emuva ntambama iyosho ukuthi hayibo usesukumile ngathi khona into entsha ezokwenzeka sesizogezeka sizobuyela ekhaya ngoba njengoba bengekho la naba banandawo. Bafuna ukubuya bese kuwe hlupheka nje ubabamkhulu bayabona la ababheda khona bafuna ukubuya balungise kwakhiwa imizi yabo kodwa inkinga kunengxokozelo ekhaya nivalile navala idlozi kwenzeka lutho anizwani ninodwa anikhulumisana kanti njengoba ningakhulumisani nganitshela yilo uhamba nabathiza bakuyena nalo uhamba nabakuthiza mabefika bethi beze meeting emhlabeni idlozi lisebenza collectively ama decisions amathongo athathwa kanye kanye ngisho elilodwa maliphikisa amathonga wonke athi ake silinde nangu Superman engakayiboni lento kodwa bavumelana bonke ngomoya bathatha idecision eyodwa so nane mndenini mani separate ningahlangana amathonga wakwazi ukuthatha idecision ngani. Oh Nkosi mabaphila abantu Nkosi mabaphila abantu wamemeza uHezekiya wathi mathambo hlanganani wamemeza wathi mathambo hlanganani kumemeza umuntu ophilayo umemeza abantu abangasekho uthi wamemeza nawe mntana mfanele uyomemeza ekhaya memeze mntana uthi uthinta impepho kubhede kodwa umemeze uthi niyoze nihlangane hlanganani la enikhona ngoba mhla kwahlangana nina nathi siyozwana oyedwa yokwenza umsebenzi akumeme uye khona athi mntaka makade
kade ngagcina kanti amathambo ayahlangana. Wamemeza uHezekiya wathi mathambo hlanganani. Ngizomemeza esizweni esimnyama ukuthi manje isikhathi sokuhlangana komsamo, ngoba abantu abamsifuni iAfrika sizoyithola kanjani? Let us adopt African spirit first, then we will dominate Africa. Kuzohlangana mntanami, kuzohlangana ngathi akuzange kwahlukana. Kanti uyamemeza umuntu kaNkulunkulu ePietermaritzburg. Uyazuzelela ukuthi ngizomemeza phezu kwakho, ngizomemeza kubogantsheni, ngimemeze kubonyambose, ngimemeze kubonjomane, ngimemeze kubomshibe, ngizomemeza. Ngizomemeza mntanami kwaba ngasebenzi, ngizomemeza ngithi kwanele manje. Let an African spirit rise upon us. Let an African child rise. Oh, ngithi nje Nkosi sikelela iAfrika, maliphakanyiswe udumo lwayo. Lophakama kanjani? Kubuya inkomo zobaba, kubuya umhlaba wobaba. Enough is enough ngokuqasha, enough is enough ngokurenta. We need the land. Nkosi sikelela iAfrika, mayibuye iAfrika, mayibuye iAfrika, mayibuye iAfrika, mayibuye iAfrika, mayibuye iAfrika, mayibuye iAfrika. Sit down, sit down, sit down. Ngingum-Afrika wom-Afrika, ngingum-Afrika waba-Afrika. Ngiyamoyika uYehova. Kuqala imvelaphi bese kuza uJehova. Uqala ngokuzazi ukuthi ubani. Uthi uJona ngingumHebheru wamaHebheru. Shut up, I'm not an Hebrew man, but I am an Africa for Africans. Ayibuyi inkomo sobaba esibayini. Ngizomemeza iphimbo lami lincane, ngiyoze ngimiswe intabeni, ngoba obaba mkhulu bayakhala bathi abantwana behlabathi basihlamukile, abantwana besizwe basihlamukile. Sajoyina inkolo ezingekho, sahamba noAbrahama, sahamba noDavide, sahamba noJakobe. Umbuzo uthi abethu bahamba nobani? Labe sabangcwabe emathuneni sibavakashela nini? Sathatha indiza saya kaIsrael, saye Italy sayobona amathuna abapostoli. Omama bethu bavakashelwa bathakathi, bavakashelwa inyanga eyibhedayo, bavakashelwa izangoma ezigangile. Thina sibhizi noNkulunkulu bangaphandle. Hey, hey! Buya Africa, mayibuye, ngabuye hamba yodwa. Mhla kwabuya ispirit seAfrika, asiyotshela belungu ukuthi ababuyisa umhlaba wethu. Akuna politiki, akuna lutho eyosibuyisela endaweni yobaba mkhulu. Siyobuyiselwa obaba mkhulu, ibona bayosilanda besilethe la ekufanele size khona. Ngishumela kabuhlungu, shumela nginesililo ngaphakathi, ngathi noma nginencindezi noma insuku zami zokuhamba ziyasondela ngazi, kodwa ngishumela nginesililo ngaphakathi. Nginesililo sokuthi abantwana benkosi bayihlamukile inkosi, abantwana bomhlaba bawuhlamukile umhlaba, abantwana beAfrika baphika izinto zaseAfrika, bavuma izinto zokuhamba, baphika amakhosi aseAfrika, bathatha amakhosi angaphandle. Angeke beze bekhuluma
bekhuluma ngengonyama umisizulu, uyobeza bekhuluma ngengonyama yakwaJuda, bekhuluma ngengonyama oDavide. Why is our king? Noma owethu umlando ungabhalwanga, kodwa ngizwe iphimbo elimemezayo elithi prophet, mboni kaNkulunkulu, siyabuyela sibuyela kubantwana. Yingakho kuthwasa ngisho ngina 12 years mntanami, abazenzisa amathonga yaphusha manje. My God, angiphinde nabathwasa babancane ningasabagxeki njengamanje. Lento iyacindezela noma ubani oyivumayo iyangena manje. My God, my God, sililo sami sithi kuyose kubenini siphethwe ngabazizwe, siyophatha nini thina? Kuyose kubeningi siphathelwe, kodwa kanti senzeni? Senzeni Afrika, senzeni? uNkulunkulu wethu uyasibiza namhlanje asibuyele emasizwe. Noma ngafa ngifele iqiniso, ngimanxeba izinhlamba zabafowethu abangithukayo, bengithukela ukuba yiphimbo lobaba mkhulu. Ukuba kuthi umuntu uyakwazi ukushintsha, nami ngabe sengashintsha, kodwa ngikwazi ngoba ngingenwe emoyeni wami. I'm ready to die for Africa. I'm ready to die for Africans. I'm ready to be crucified. I'm brutal. Iyo ngaphakathi ngiphukile izinhlamba, Facebook, Twitter, everywhere. Ngaphakathi ngiyaziwe, kodwa asikho isikhathi sokuhlehla nomqala ubendlela bathuka nothingo lwathuka. I'm ready to die for Africans as long as when I'm dead ithuna lami liyokhuluma lithi iqiniso walizele emhlabeni walikhuluma, ngoba iqiniso niyokulazi, iqiniso lokulikhulula. Noma singathuka, we are not changing. We can be pressed down every side, but we will never be destroyed. We will never be intimidated. We are for ancestors. Singabehlozi, singabethonga, singamakhosi, siyathokoza, siyindlu emnyama, indlu kaShaka kasishayeki, unodumehle sikamenzi, ilembe leqamanye amalembe ngokukhalipha, siyindlu kasenza ngakhona. When we are lost as an African, we will try to point leaders, but the capitalists will take over. So litomtomyama kodwa phetha abamhlophe, kodwa masibuyele emsamo siyokhethela obaba mkhulu, siyoba yindlu engelona inxiwa, ngoba sihamba namathongo wakithi. I have a love for Africans. Nginothando lwama-Afrika, nginesibindi sama-Afrika. Abanye babizwa kamnandi, bashumela ngeBhayibheli. Thina sanikwa direct message, kwathiwa babuyise. Akushiwo ukuthi kuzoba lula, kuthiwa nabo bazokujikela kodwa babuyise. Onendlebe makezwe lokhu umprofethi magejageje kushoyo earena, kwathiwa babuyise, bazokujikela kodwa babuyise, bazolwa nawe but we will defend you. Uthi angithi mawufuna ukungithanda ngithande kakhulu manje nginawe, because angilazi kusasa liza nani. We are intimidating igodlo zobumnyama. Nginesilile emoyeni wami. I tried the whole night. Khona
liculo ngazi noma nepolitiki lithi abantwana be-Afrika bakhalela izwe labo habawuyeke kumhlaba wethu habawuyeke kumhlaba wethu nasizwe sikhalela izwe lethu lathathwa isizwe siyolahla amasiko siyobuswa ezinye izizwe sesizame ngayo yonke indlela ke sishone esikweni lethu